Bhuti ninjani? Hayi saphila njani? Siyaphila. Bengicela nje ukuthi uzazise bhuti ukuthi ubani wakwabani. Hayi igama nguSimphiwe ngwamajola. Yebo. Ngisuka eMsinga kwamajozi. uSicebi ke sobabili suka eMsinga, uSicebi usemachunwini ngamajozi but akuqhelelene kakhulu. All right. Yena naku usubalula indaba kaSicebi. Ngicela usitshele ukuthi sikuphi senzani kanti futhi wena liphi iqhaza olidlalayo kulokho esikwenzayo namhlanje. Hayi mina kuSicebi ngayibiza ake ngiyibize ngemanager. So umuntu owumfowethu, umuntu engizwana naye kakhulu. Kwase kuba ukuthi ukwazana kwethu kwasiholela ekuthenini sisebenze. So sesisebenze nje from cishe uqala umusic ngamthola ene-album eyodwa. Saqala ngokuzwana kwawukuthi ke ngumuntu mhlambe osheshayo ukufunda izinto. And then into eningi besifunda nje sobabili. Siyayibambela nje into eziningi siyabonisana. Into nje siqale from i-idea size siyiphothule nje sisebenzisana. Yebo, angikuzwa kahle bhuti wami. Bengicela ukuthi bese uyasichazela ukuthi njengoba sila sikuphi futhi senzani. Lana ke sise Playhouse okuwumcimbi kaSicebi wokuqala. So biza inkosi yamagcoka ama-live in concert. So yonke into beyidlala live, ubonile iband ibiphelele. Naye esidlala isiginci ecula. So okuyinto esifuna ukuyibuyisa kuMaskandi ngoba umculo i-essence yawo yiyo leyo. So imicimbi eminingi uma uyibuka iyafana. So sizama ukuthi lento ibe isiqalo sizoyenza eminye imicimbi kube into nje esaziwa ngayo ngayibeka kanjalo. Yebo, so ngoba sila in concert kuthiwa ucelebrate iminyaka elishumi njengoba ushilo ukuthi wamthola isawuqala umculo. Kule minyaka elishumi nisebenzisana kunjani ukusebenza nawe? Ngamchaza njengomuntu kanjani? Hayi uSicebi umuntu onekhono nje ngoba into enzima uyayenza ibelula kufana nomenza ingoma. Akusinto emthatha isikhathi. Estudio yangena yefika record into esheshe iqede. Umuntu ohlaniphile, umatric wakhe abantu abaningi abazi. Waphasa bachelor pass. Kwawukuthi ke passion yakhe kwakumculo. So wayene option yokwenza into eziningi. So umuntu ohlaniphile uma uengage naye nje uyezwa ukuthi ukhuluma nomuntu ohlaniphile. Curious futhi onama ideas naye right. Akalindi ukuthi uzumfunze yonke into ize nawe. Naye uba nama ideas amaningi kuba ukuthi nje uyamsiza umitha halfway. Yebo, i-album yakhe entsha iphumile enesihloko esithi Silent Treatment. Yenza kanjani ezitolo ngoba ngicabanga ukuthi mhlawumbe sinamahora ambadlwana nje iphumile namhlanje. Yenza kahle kakhulu. Siqondanisile nje yaphuma ngizo zonke izitolo ngesikhathi. Okuyinto futhi esihlale siyenza. Ingoma ziyatrenda ku YouTube, ku Spotify ngicina ukuyichecka ibina 300,000 ama streams. So mhlambe masingashaya 400 within a day kusibeka lapha ku mhlambe top 1 or 2 album yeviki ku Spotify. So ngicabanga enze kahle kakhulu. So improvile from i-national anthem okuyinto esihlale siyifisa. Yebo, so ukusuka lana siye phambili yini esingayilindela mhlambe kuSicebi? So umunye umcimbi onjengalo sisabheka i-option yevenue ethe ukuba nkulu ngoba amathikithi asheshe ukuphela. So leyo nto mhlambe sizoyi-announce. Sesike sayihinta abantu sebeyayazi ukuthi sibheke i-ICC. Indleko ke zoba high laphana but kuyisifiso ukuthi mhlambe masisuka la siye lapha e-ICC bese mhlambe sibuye futhi la kube ukuthi nje njalo umezolaunch i-album wenza into enjengale. Yebo. Hayi ngikuzwa kahle kakhulu bhuti wami, senifisela inhlanhla ukuya phambili. Hayi siyabonga kakhulu nathi sibonge futhi ukuthi nifike nidele isikhathi senu engathi konke nikwenzayo kungaphumelela. Siyabonga kakhulu, niphile bhuti. Siyabonga.